Ake nginixoxele indaba. Yabona esigodini sakithi la engiqhamuka khona. Hayibo, kunomunye umfana ekuthiwa uNhliswa. uNhliswa uqhamuka efemelini e-rich, ifamily enemali yabona. Wonke amantombazane ayamnaka uNhliswa, ayamfuna left right and center. Lapho uNhliswa uvelane avakashele mina emfuleni mengiyokha amanzi. Jesi Maria Ma yabona ngiphelezelo uNhliswa yabona nami ngizama ukuzenza i-hard to get, but hayi inhliziyo iyagqoma bo, iyafutha, iyasho ukuthi hayi ngiyamfuna uNhliswa. Heke bafethu ngigcine sengivumile-ke nami ngimnikeze uNhliswa ucu, usho ukuthi lihlangane kucu uNhliswa ngimfake ucu. Ngicela ukunitshela ukuthi uNhliswa-ke akazange wancuncunza. Heyibo, kanti banjani abafana beyigwili? Hayibo, uNhliswa akazange wancuncunza, wasasihlanganene ehlathini laGubukuphi. Khona sizohlala phansi nje sibe nepicnic, kube mnandi, uzophatha ama-chips, aphathe ama-drinks, aphathe in. Hake sifike-ke sihlaleke lapha-ke ehlathini-ke lelo kube mnandi, sidle izinto ezimnandi. uNhliswa phela kubo ichelede ikhona imali. Hayi sihleli-ke lapho yabona ungidlalela umculo, uphethe ispeaker somculo, into nje ephathwa abantu abanemali kuphela ispeaker yabona. Ubona umuntu egugusheka neredo, uphethe leyo redo leyo. Isihlahlela phana udlalela umculo, silalela u-top 20 mina noNhliswa. Hake uNhliswa-ke mase uNhliswa-ke sengibona uNhliswa uyangithinta. Hawu uNhliswa manje wenze njani manje? Athi uNhliswa hayi ngizosoma. Athi hayi ngizosoma. Hake uNhliswa-ke hayi ngivume-ke nami ukusoma. Hayibo uNhliswa-ke avela nje athi yena athi nje gqobho. Agqobhozele engamelanga agqobhoze khona uNhliswa. Hake inhliziyo yami ibe buhlungu, kodwa futhi ngiqhobhozwe isigwili. Phela uzongikhumbula naye embusweni wakhe, mhlawumbe uzongilobola nje, uzoletha iy'nkomo. Yabona uNhliswa ngiyamthanda nawe uyangithanda. Hake uNhliswa-ke nangu siyagqobhoza-ke amalanga alandelana, sisaphele ehlathini-ke sekukhala gqobhoza, siyayigqobhoza. Hake sigqobhoze-ke noNhliswa emahlathini. Hayi kucace-ke ukuthi-ke ungoshe ekhaya aqhamukeke. Hey uNhliswa komfana wabantu sengiyamtshela ukuthi hayi Nhliswa ngathi senginey'mpawana, ngibona senginomugqa eswini, kanti futhi nje nginenhliziyo encane nje senginokuphala-phalaza. Hey uNhliswa athi hey wena, yeyi awazi ukuthi ekhaya thina laphayana ekhaya kaNgcobo kaFuze kuzomelane sidlelane nocele ondosi. Awazi ukuthi mina ngibekela ukuthi ngishade nengane yakandosi. Uqonda ukuthini mangabe uthi umithi wena? Awuhleli wena? Awazi amantombazane agqobhoza njengawe ayahlela aye emaklinikhi hamba ojova. Hayibo Nhliswa bekuzothi wine ngiyohlela umndeni. Ukuhlela umndeni into yabantu abashadile. Athi uNhliswa yeyi baningi kabe abantu la abajovayo abangani bakho. Ucabona wena bubani buyiqhikiza wena, ucamthu uyiqhikiza wena. Bonke abangani bakho bayajova la, usike bakutshele. Kodwa mase ubuza onesi eklinikhi bayazazi indaba zabo. Mase uNhliswa ungilalela ntombazane ndini, ngizohamba mengihambe nobaba ngeweekend ngiye eThekwini, ngizokubuyela nephilisi lokukhipha lo mphako lo lapha esiswini sakho. Angiyifuni mina lento esesiswini sakho. Hayibo bafethu ngicela ukunitshela ukuthi uke wakhala ukhale ekhaya kini, wonke umuntu uphatheka kabuhlungu. Abantu abazi ukuthi yini ekuphatheka kabuhlungu because ngeke uzusho ukuthi ngiqotshoziwe ngale nangu umuntu ongiqobhozile usethi angikhiphi isisu. Ngoba phela umntombi bebuyinto ebalekile esigodini sakithi, kuthiwa umntombi phela emshadweni. Ngicela ukusho-ke bafethu ukuthi-ke abuyeke vele uNhliswa athembeka aye eThekwini, abuye namaphilisi, angibize ehlathini. Anginikeza amaphilisi, ngiwathathe-ke amaphilisi kodwa ngingawaphuzi. Nje ngisacabanga ukuthi hayibo sengizoba umbulali mina, uNkulunkulu nginika umphefumulo, mina ngizobulala umphefumulo. Bengubani mina ukuthi ngingabulala, ngidecide ukuthi ubani ophilayo ubani ofayo. What if ngiphuza lamaphilisi afike noNhliswa because ufike nje cashuniwe? What if ngiyawaphuza kufa mina kufa nengane? Yabona nje phela sike sizizwe indaba enjengalezo, sasizizwa indaba zasemaThekwini ukuthi umuntu wakhipha isisu kwafa ingane kwafa yena. Kodwa phela ngoba mina olami unyawo bengakaze lulibhade eThekwini, angazi ukuthi kwenzakalani eThekwini. Indaba nje esizizwayo esixoxelwa zona, iy'nsumansumane ney'nganekwane zaseThekwini esixoxelwa zona.
Hayibo bafethu, yimi bafethu sengigqoka ijezi ubusika nehlobo. Ngifihla umphako phela ngifuhla isisu. Nangu uNhliso usegugusheka nentombazane yakamthembu le phesheya kweGquma usegugusheka nayo sengimbona ubhizi nayo. Hake sicace ukuthi isisu ke sesiyayiveza ke ngicela ukusho. Hake ekhaya babona ukuthi umithi lo babuza ukuthi umithele bani. Asho ngisho ukuthi ngimithele ba uMakikiza Jabula siyazi ingane yami. Kuzona zonke izinto sukwazenza empilweni uyaqala ukungijabulisa. Uyayibona lo yenzile manje. Hayibo ngizoba nabalingana abahambela phezulu abamba ngeimoto into esingayazi thina la endaweni. Abalingana baye emadolobheni thina into esingayazi. Uyayibona nje lonto leyo waze wangenza umuntu ebantwini mntanami. Umana-ke ney'hlobo zomndeni, hhayi-ke ngiphelezelwe-ke namakhosikazi abangani bakhe asesigodini. Ngiphelezelwe-ke kujatshuliwe, sivuke ekuseni ngey'ntatha, yabona nje siphambana nenkungu, yabo inkungu isashunqa phansi siphambana nayo. Siya kuphi? Siya ey'gwilini kaNgcobo. Hhayi-ke mesifika-ke ey'gwilini zikaNgcobo, hhayi zisamukele kahle-ke iy'gwili. Hayi samukele kahle futhi zingasithathi nje ngomoya wokudelela futhi. Hhayi-ke masiy'gwili-ke abalichazeka abantu abadala udaba ukuthi sizobika isisu kuthiwa inja yale ekhaya isidla amaqanda. Angazi-ke shuthi phela bekushiwo yena-ke uNhlisa mangabe bethi inja yale ekhaya shuthi amaqanda imina-ke angazi. Kodwa bayibeka kanjalo, balibeka njalo kudaba omama. Hhayi-ke ngicela ukunitshela ukuthi abizwe uNhliso kubuza ukuthi uyasazi nasi isiso bazosibika, uyayazi le ntombazane. AsiNhliso ngiyayazi le ntombazane kodwa ngiyazi ngokuyibona, hhayi ukuthi sengiyazi kangaka ukuthi mina ngike ngayithinta ngesami isandla. Hayibo anganina niyazi le khaya mina ukuthi mina ngizoshada lapha koCele, intombazane yokoCele selokhu sazalwa kuyazi ukuthi mina ngizoshada nofuthi wakaCele. Manje niqonda ukuthini abantu abadala uma besenizongihlolela imihlola ngilethele isisu sentombazane ningibhixe ngobubende inyama ngayidlanga. Yenzakala kanjani lo yonto? Wena ntombazane wayeka yonke le mizi wazokhetha umuzi wale ekhaya. Ucabanga ukuthi wena njengoba izindlu zakini ibhidlika mina ngangabona wena ngikhethe ngithi ngizogqobhoza lapho kuwena. Hayi bamkhuze kuba umfana bamkhuze umfana ethi hayi mfana ugalawela umndeni uyahlonishwa. Hhayi-ke akhulumeke ubaba uMapholoba wale khaya kasho ukuthi hhayi-ke nizwele-ke bomama insizwa yale khaya ithi ayisazi lesisu. Mangabe kuthiwa bithe iyasazi besizosamukela siyikhulisele iy'ngane. Le khaya iy'ngane siyayithanda. Besojabulisa sinomzukulu sikhulisela umzukulu. Kodwa njengoba senizwile ukuthi insizwa inomuntu emthandayo ufuthi wakhona koCele, so akukho esinganisiza ngakho. Sizocela nje nisihambele namazolenu nisihambele ngokomthetho kumele ngabe sikhipha izagila siyanishaya ngoba nisiqambela amanga. Kodwa thina njengabantu endaweni abahloniphekile nabahlonishwayo nabayihloniphayo sizonihlonipha nje nithathe isisu senu niyosibika endaweni eright. Ngicela ukunitshela ukuthi ukuphoxeka okwakuphoxeka umama, hayibo wephoxekile owami umama ongizalayo ephoxekile ngoba like she was looking forward ukuthi abomlingani olapha egwilini nasemphakathini ubesetshele wonke umuntu echomele wonke umuntu ukuthi elami iqhasha liyakwazi ukukhetha lakhetha la ecebe khona la isikela elijikayo lasika inoni. Hey uma wephoxekile engase umphakathi uzowubukela ubani? Wavelana uma wathi angihambe ngiyohlala ngaphesheya komfula isisu ngikhulelelwe khona ngizalele khona ezihlobeni zakhe eziphesheya komfula. Uzongicelela uyamazi usisho omkhulu wakhona mengiqeda ukuzala ukuthi ngiqhubeke ngibhalise kusona loso sikole. Hhayi-ke bafethu-ke ngihambe-ke mina ngiye lapho ngaphesheya komfula-ke ezihlobeni zikamama, umama la azalwa khona nothi la ayende khona. Shuthi mina sengiyohlala komalume-ke ngaphesheya komfula. Hhayi-ke ngihlale komalume futhi komalume bangamukele kahle basi-understand isimo sami. Phela omalume isekhaya kini laphayani kubo kama wakho nje bakuphatha kahle, bangiphathe butebho komalume, ngikhule kahle banginakekele nengane esiswini nayo ngize ngigcine sengiyibekile ingane sengizalile. Hayi bathi omalume akuhle ukuthi ungabusaqhubeka nesikole, buyela esikoleni uyoqeda kahle isikole. Qhubeka nje ubuyele esikoleni uyoqeda isikole sokugadela thina ingane la. Baningi kabi amaqhasha le ekhaya angasebenzi azokugadela ingane.
Hhayi-ke ngempela amaqhasha asekhaya-ke angigadela ingane ngibuyele esikoleni. Ukuthi nake nayizwaphi lento yokuthiwa umuntu uma unengane uyiqhasha, ngoba emakhaya akuve kuhlukunyezwana. Iy'nkulumo zasemakhaya ziyahlukunyezwana, ukuthi nje angazi noma usulwaqhasha noma yini nje, iy'nkulumo nje zasemakhaya ziyahlukumezana. Nami ngase ngifola under ikhathagori yamaqhasha. Uyayizwisisa leyo nto leyo, ukuthi ngizalele ekhaya, iqhasha umuntu ozalele ekhaya. Shu nje uvela noqhasha nje uyozala ungalotsholwanga, ungabikwanga, kungekho umuntu okukhiphele ngisho nomaskito. Ake bafethu, sho ukuthi ngifunde vele. Mengifika esikoleni ngaphesheya komfula kunconywana, kuseduze nasedolobheni yabo, akufani nangasekhaya. Ngasekhaya kusaphila isidala kakhulu. Ngalana sekuxutshaxutshiwe nje, akusahlala ngisho nakorawundi, sekuhlala ey'kweletini. Kusemakhaya kona, kodwa impilo ephilwayo ayifani neyangale ngaphesheya komfula, ukuthi kuyisikhaya kakhulu. Ake mengifunda lana ngithola ukuthi othisha ba-recognize ukuthi ngi-very very good kwi-maths ne-science. Hhayi ngiqinise vele kwi-maths ne-science, ngiqinise othisha nje ngithola amathuba, ngize ngithole nomfundaze futhi, ngithole nomfundaze, ngiqhubeke nemfundo. Hhayi ngiqhubeke nemfundo, ngithole umsebenzi, ngiyilande ingane yami, ngiyohlala nayo emadolobheni. Ngiyayikhulisela bafethu, ngiyazikhulisela ingane yami, ngiyasebenza, ngiyise esikoleni. Uyakwazi ukuba i-single parent ukuthi njani. Ikhule ingane, ikhule. Lo mfana selokhu ayiphika njalo ingane, ikhule ingane. Hhayi ingane ikhule, iziqala isikole. Ithi uma ngabe ingane isise-high school, ingane isise-high school, ngithole i-visit, ngivakashelwe ubani? Ubaba wayo le ngane le. Uzongitshela ukuthi useyayifuna ingane yakhe. Usefuna ingane yakhe because iqanda lakhe lelo, usefuna ingane yakhe. Ufuna nje ukuthi ngoba ingane yomfana abe ne-connection nayo, ayikhulisele ingane yakhe. Eyi bafethu, kwasho ukuthi uyihate emsileni, uyinyathele emsileni. Akabazi ubuhlungu engadlula kubona ngiyikhulisela ingane ngiyi-single parent. Ngihlanye bafethu, ngihlanye ngesipini ngithi Gede, hambe kuNtomfuthi wakho wakacele, hamba ozalisa yena uNtomfuthi, hamba ozalisa uNtomfuthi wakacele. Apparently osibhinca amakhasane bathi hey ziyabuya kuloya mshado. Yabona igwile ezimbili zombili, it's like inkosi nenkosi vela ayidlelani, inkunzi ezimbili azidle sibayeni esodwa. Vele ufuthi naye nje kuthiwa akadlali kanje, uyashinga loya muntu esifazane. Kuthiwa nje ziyabuya kuloya mento, kodwa ke akusindaba yami, akudoko eligayelwe mina ke lelo. Ake umfana Ndini asuke lapho, umfana aye kuphi? Aye ekhaya. Ngicela ukukutshela aye ekhaya, uqhamuka nje useyayiqhuba, uqhuba inkomo eziningi, afika khulume nobaba uthi nje ucela ukuzohlawula ingane yakhe, kwenzakala iphutha, azaqamba amanga ukuthi kwenzakala iphutha, yena wayesomile kanti intombazane izokhulelwa kanjani, ingakho isisu wasiphika ngoba yena wayesomile, akazange waqobhoza. Qamba amanga umfana. Ake uyabazi kobaba banjani, bathi vele uma ngabe uyise walengane, uyihlo vele ayikho into ezokwenziwa. Ubaba athathe inkomo ayifake esibayeni, athula athi tu, athula umsindo. Hake ubaba ke angifonela sizocela ukuthi ingane imvakashele ngamaholidi. Hake ngiyiletheke mina ingane, angasilutha ngisho, angazi kunestory esikanje ubaba akangitshelanga. Ngicela ukukutshela ukuthi ubaba ayithathe ingane yami ayiyise kubo. Mina ngihleli lapha kuvalwe ikole, ingane isemakhaya, kanti ingane ubaba uyithathile wayisa kubo, yahamba yofaka isiphandla kubo, ya-acceptwa kahle, yashunqiselwa impepho zakubo, yabikwe emadlozini. Ingane yami mina ibuya kumina ifake isiphandla mangabe ngithi ngizoyilanda. Angihlanyanga kanje, ngathatha leso siphandla leso ngasiqashula ngasilahla lapha. Ake sho ukuthi le ndoda eyangikhulelisa ke isinokuvakasha esikoleni somfana, iyafika esikoleni somfana, iyabuza ngama-marks somfana. Mina ngazi konke lokho kwenzakala behind my back. Umfana wami nawe useya-enjoy ukuthi unobaba because akazange waba nobaba before, especially ubaba o-rich, yabona nayo yonke into ayidingayo. Useya-enjoy ukuthi unobaba umfana wami. Mina angazi ukuthi bayahamba bayodla amalantshi, ngomgqibelo umntana wami uzocela ukuthi hayi mangicela ukuya e-library, kanti umntana wami uyohambela nobaba wakhe. La engathola khona ngahlanya
ngahlanya ngamtshela ukuthi mntanami kodwa uyabazi ubuhlungu nomzima engadlula kubona ngikukhulisa kanjani njani ubaba wakho engekho. Umntanami athi kodwa ma usawubaba wami, at least manje usekhona use-available and ngiya-enjoya mina ukuhlala naye. Ungitshengisa uthando kanti futhi nami ngiyamthanda. Kade lo thando ngangilifuna ngalithola indawo. Ngiya-understanda ma ukuthi uyangithanda kodwa nalolu baba uthando ngiyalidinga. Ngithi ngiyamchazela mntanami nobaba wakulahluzelwe ashava umfana wami athe mama wangilahlangizela kodwa manje usekhona. I just want to use this opportunity ukuthi ngimazi kangcono naye angazi kangcono ma. What do you do mangabe umuntu esifazane usesimweni esikanje? Wenze njani? Siyalana sithini njengabantu besifazane if ubaba wengane useyabuya usezofuna ukuba involved empilweni yengane kade engazange waba involved, and then ingane isiqhamisa sithi baba ubaba kade engekho sonke lesikhathi. What do you do? Wenze njani? Silungiswa kanjani isimo esinjengaleso? Kwenziwa njani? Ake sikhulume nje kwi-comment section. Sikhulume kwenziwa njani ukuthi wafike wathi ugaxosa ijazi uphiwe umphako ongasiwo nowakhe kodwa naku ingane mangabe siyibona ikhulile iyinhle inje useyayifuna ingane. Ngizosibeka lapho ke esanamhlanje istory isiyolala ibonene eyitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanthanda kakhulu.